Phansi lencwadi athi awu bafo wasushela manje emoyeni. uDerek uMavundla bengicela sondele simnikeze ihlombe ngabe senze iphutha naye engaphudla. Nqeke nqeke stem nemvelophu awuhamba ungaceviziwe. Umshayi wenyanga ihamba eswazini buyisinelundu unana kuningi okunye. Impilo yakho ibiyincwadi enhle efundekayo ilandeleke, ibingabazali neyala abakukhulise ngazo, ibiza ingqwele nabafana obuthwe nabo. Amanyathelo akho abengolayini balomlando engifisayo ngabe ngikufundele nami, ngoba ngibe ingxenye ney'ndlela zethu ziye zahlangana ngakubona ukuhamba nokunyathela kwakho. Ohambeni kwelethu ubungani bami nawe ngibubiza njengoba ebuqondwa yimi nawe kuphela, njengoba ngisho noSathane wehluleka amahlandla amaningi okusehlukanisa. Nangesikhathi la izimo zilokhu ziqhubeka ukubeka iy'ngange phakathi kwethu, ubusaqhubeka ngasese ufone uthi Mavundla ngiyamazi uNkulunkulu wakho, khuluma igama lokuphila naphezu kwalokufa. Ngiyabonga. Usotoba uthi igama lami belingasukile olimini lwakho, ufisa ngizokusiza ngepresentation emabhizinisini akho njengoba ngangenza kusukela ekuqaleni. uNkulunkulu alivikeleke, alikhulise ngoba liyisinkwa sakho, abakweni nabantwana bakho. Phumule kahle. Uma kuyiqiniso ukuthi izono ziyamvimbela umuntu ezulwini, sengazi ukuthi lokhu kububula kwethu bekungakungqongqozela kukuncengele. Ulale kahle ndaba ezithu. Umoya wakho ubumnene ubuye uziphinde kwabaningi abebesondelene nawe. Ngijabula uma ngibona ubuholi bukamasipala wakho waseMhlathuze. Sengiyazi manje ukuthi lizoba khona ibhodi elinesithombe esibhiyozela iqhawe nesibonelo esihle obuyiso kwintsha yala nakuwo wonke omunye umuntu omusha ikakhulukazi emakhaya. Ngiyakuthanda-ke my brother, kuyohlala futhi njalo kunjalo. Ubakhulekele nabami emasangweni bevimba ubuhlobo, bevimba ukuhloba nokuthela kobuhlobo obungenagcobho. Lale kahle mabrigado, yize bewugula kodwa kuzange kufike kimi ukuthi ungalali unomphela. Ngiyaxolisa ngokucabanga ukuthi sisazobonana sithethisane futhi njengoba besihlale senza. Ngiyazi manje ukuthi sewuyazi ukuthi inhliziyo yami beyimnene kangakanani ngawe. Ey'phweni zonke engingakupha zona nengakuvalelisa ngazo, ngikupha umoya oyingcwele ngoba wona uyayazi indlela eyala oyakhona. Imina umngani wakho uVundlasi. Asiphinde simnike ihlombe elikhulu uMavundla. Gcine evelile uLungisani Mavundla uBhemi noBebovu abantu bezinkundleni zokuxhumana ukuthi wangaqhamuka uMavundla.